Ima Satan. Bengizafuna ukuthi uzwe wena oqala ukungibona ukuthi ayiqali lana. Ukhona bathi sengafa mina. Bona bathi senga. Mambeni mfalise pha. Bona bathi sengoshiwe. Sabuya sathi ibizwa ngane nalento yenzayo wengane yami. Ibizwa ngane nalento yenzayo. Awutheni ibizwa ngane nalento yenzayo wengane yami. Ibizwa ngane nalento yenzayo. Njengoba wena. Njengobulala namulala. Awungana mwebo. Ibizwa ngane nalento. Njengoba wena ayisuka le ndoda. Iphazamisa abantu ba. Sabuya sathi sengicela ukutshela. Sengicela ukutshela. Ukuthi namhlanje. Hayi uthi namhlanje na. Uthanda luphelile. Angisathanda babo. Usazwa manje. Ngifuna konke abantu ukuthi ingoma nengoma siyifaka straight egazini. Sasuka sathi ene. Awuthatha nantu kodwa njengomuntu othobalo. Bahomba. Webabo. Haya siyekeni bafana. Namhlanje ngize la ngizozehlisa abafowethu kunina nonke. Ayikho into engijabulisa njengokuthi ugcwalela kusaxhunyisayo. Abantu besebekhona. Kusho ukuthi ngempela lento ekuthiwa ukuhlonipha abantu iyamsebenzela umuntu obahloniphayo. Izinsizwa ngani zakithi. Ngiyabonga abafowethu nonke. Isupport eninginika yona ngumne wenu. Yazi ukuthi ngesifane abanye bazongibuka njengomunye umuntu kodwa wena ongibuka negative bheka uzobona ukuthi angiyona lento okuthiwa ngiyo. Awuhile ngelema wenu wema. Ngelema wenu wema. Isiyo yami. Ngavele ngayivala ngekhosombe. Awufani ngoma yami lapha enkhosombeni wena. Kanti unyakazo nje futhi mangivuma ngoba la ikhaya sonyakaza sikhululekile asiboshiwe. Bawukade nje ukuthi kodwa awuphula umoya womunye umuntu. Angithandi sihambe sesihlubulene izithando. Come on DJ. Oh,
Sani masibona abafama abana isakhe odlula benza njalo kuzokwazi ukuthi phela sibe sengathi ngabona ngalutho lutho ubiva lentombi yena isona ibingaye namanje sakuyo ngejenezi ukubona ukuthi ngizomthini weyishimana kukhona abantu abana inzalo ngifana ngishintshe phela ngwasa umkhomazi ngathi bakweba khona siyayazi ithini egazini ile ndaba ukuthi asibone ozithebe zonke ukuthi ngatholwa abantu angithi bengicela bangiphakamisele izandla abazoyithenga amandla khona sebeyithengile bakhona yini abanesifiso nje sokuthi bayithathe kumina njenge-owner